King Bhaka zimbalwa izinto engifisa ukuyikhuluma nawe namhlanje. Oqala Bhaka, ngicela ungikhiphe la ngomfana ephaketheni lakho. Lo mfana unolimo olubi. Ukhuluma ozakwenu okungezinye inyanga kabi. So lokho kwenza ukuthi wena zikubuke kanjani ezinye inyanga. Kwenza ocolleague bakho bakubuke kanjani Bhaka. Uma uzogcina umfana onje njengalolimo olubi njengalo oyikhuluma ngabe ezinye inyanga njengalo eceni kwakho Bhaka mina kuningi sengikubonile kwakho osukwenzile Bhaka kulomhlaba nasendimeni yokulapha. So angingaqedwa ke ilembongolo le. Oqala Bhaka into engivuma kuyona Bhaka ngiyakuvuma ngesilonda. Bhaka uyaselapha isilonda. So kaningi Bhaka upruvela abantu ubenzele ukuthi Bhaka uyasishaya isilonda. That is chapter 1 Bhaka. Chapter 2 Bhaka. Ngakugcoba mina lapho ngakunika ngakuhloma uphapha legwalagwala that time utshela lo mfana owayenesisende amasende amakhulu ayelenga la ezantsi. Wathi ayikho inyanga yomsiza ngaphandle ukuthi akahambe yohlinzwa ebese uyabuza uzomkhipha inyoka le engaphakathi. Lo mfana wasefile irazor kusiwa amasende akhe. Wafika lapha into wathi nje akahambe qala umfana yohlinzwa bese buya kuwe. Ngakugcoba Bhaka exactly kwenzeka kanjalo Bhaka ngempela umfana wasinda. Kumanje umfana ubhizi uyafenda kumanje. Chapter 3 Bhaka. Bhaka ngakuvuma nkathi ulokuza ugobisa lenyanga yalemntu bathi lengagezi umkhwanazi. Wayenza yesakuwe. Yes, eyidixe njalo engagezile enjalo. Wafika mhlawulisa imali wamgweba waxolisa futhi even now we meet. Wena Bhaka. Ngoba usufuye nje leliphixiphixe leli. Chapter 4 Bhaka. Wangiqedela isikeshi sika 2+2 ngasiboni sidalo mina. Enogwajo kusona ngasiboni. Nguwe kuphela eBhaka umuntu wafika eqala wasitshela isikeshi lesi amasimba la. Inqwaba yabantu ayisizohamba ku2+2 ithi iyothatha lento kanti umbhedo. Ngakuvuma cha eBhaka. Uyinkunzi Bhaka. Uyinkunzi osiyana. Wase Bhaka wathi uKhelikho Khumalo ngeke azaboshwe. Ngenzeka inani wathi ngeke azaboshwe Bhaka. Akwaboshwe. Dololo. We Bhaka kuningi mfowethu. Kodwa ngo2022 I think late suphela unyaka. Bhaka inyanga ifuna ukwenza ngazi ini esengabhida. Bhaka wavele wanqaba nje wala waphetha. Usiyane. Mina Bhaka bona Bhaka mawuvunywe yimi. Akekho umunye umuntu obuye futhi akuvume ngaphandle kwami. Uyinkozi wosiyane. Uyinkunzi icoco. Hamba balapha Bhaka. Lento yakho izofuna amanzi kodwa mayifuna amanzi hamba uye kumuntu wakanzama useshe lapho King Bhaka uye kuye hamba uzama ukuya kuyena ayokufaka kulawo manzi khona induku azobe iphetha azoyibeka ekhanda lakho. Mina kuthiwe kimi ngeke uzumsize lo muntu hamba uye kuyena uyofika umtshela ukuthi ukhehlelezi uyena wangidirector kuwo wathi ngiyosizwa uwena ungizwila ngithi siswami. Yebo mkhulu Bheke umuntu la ku Facebook ubathi uKing Bhaka uthi mawusuka lapho bese ufika kuyena uthi wena Khehlelezi uyena wathi ngiyosizwa wena ngoba kimi ngibone ungasizakali kimi kodwa ngabona yena ekufaka kunamanzi engimbona emile ekufaka egqoke ingubo emhlophe angazi noma ibhayi noma yini kodwa ngase ngimbone lokucilisa phakathi ephethe induku yakhe mayiphethe induku yakhe ikhona into engiyibone yehla mayehla lento yehla yahlala kuwe mayihlala kuwe kwase kuthiwa kimi amandla amasha vele ikhona into eyisithunywa kuwo kufanele isebenze uye kuyena umseshe lo muntu uyohamba hambe akusizeke lo muntu ke abathi King Bhaka. Ake ngikubonge King Bhaka. Mfowethu selo ngazalwa ake kubo bonke abantu engiphile nabo mhlambe nengiphila nabo manje ayikho insizwa eneqiniso njengawe. Ayikho insizwa King Bhaka eneqiniso njengawe izwa ngami. Uyabona mina ngiye ngizwe kuthiwa kunento ekuthiwa iqiniso kunomuntu ophila iqiniso. Hayi King Bhaka mfowethu ungiphilela iqiniso mfowethu. Maba manga.
ungiphilele nje iqiniso futhi ungiphilela iqiniso. Angifuni mfethu ukudlala ngawe. King Bhaka ngiqale ngakobserve ngakubuka ukuthi usebenza kanjani. Ngakuchecka ngakuhlola ngayo yonke indlela engijwayele ukubamba ngayo ama fake nama scammers nezigebengu. Ngikubheke ngayo yonke indlela ngakuphenyisisa wena ungazi ungaboni. Ngakuphenyisisa ngakubheka. Nangesikhathi ngilapho kwakho King Bhaka. Ngakubhekisisa ngakuphenyisisa ukuthi ngabe abukho yini ubukhotheni nyana ubugebengu nyana ubuskemu nyana oyibo. Cha King Bhaka mfethu awuyinkosi utshelwa yimina. I don't care ukuthi omunye umuntu ukubuka kanjani. I don't care ukuthi omunye umuntu mhlawumbe akakuhloniphi mhlawumbe ukubukela phansi. King Bhaka mina ngenze konke. Yonke nje indlela engiyaye ngenze ngayo mangifuna ukubamba isikhohlakali. Ngenze ngayo yonke indlela King Bhaka. Awuyinsizwa mfethu. Awuyinsizwa ngalena nje kokuthi uyinyanga King Bhaka. Uyinsizwa. Mina ke angwancoma masimba mina. Insizwa yimi. Angikwazi mina ukuncoma inkonkoni ngithi insizwa. Ngeke nje ungizwe ngincoma lezi inkonkoni lezi ezibiza ngenyanga. Ngithi insizwa lezitabane lezi. Uyabona King Bhaka ngesikhathi ngilapho kwakho. Ngangilindela ukuthi ngizokubona. Yabona ngikubheka unyathela wenza yonke into ngikubheka ngithi ngimbuke kahle ngikubukele eduzane. Hayi Bhaka uyinsizwa. Uyabona ngale kokuthi uyinyanga. Awuyinsizwa, uyinsizwa. Mina ngiyakutshela zikhona izinsizwa kwaZulu. Kodwa Bhaka useqhulwini. Uyafolosa ebunsizweni. Thina sikhulumi ngeinsizwa eziphelela la ku TikTok umuntu alode entanasa la nevolovolo enqulwini entalase ecabanga ukuthi ukubeletha ivolovolo kwenza ube insizwa. Thina sikhuluma ngokuthi mase sifikile kuwe. Iyiphi impilo oyiphilayo? Mase sifikile kuwe sesibhekene ngqo emehlweni sihleli nawe ekhawuchini noma ezitulweni. Luthini ulimo? Ithini impilo oyiphilayo? Hayi Bhaka uyinsizwa. Hey uyazi ngake ngakubuka mfowethu sihleli laphana nezinsizwa naku sidla ihenisi laphana sibuka iTV. Ngasho ngathi hayi. Uyazi insizwa uzokhumbula phela uzazi khona insizwa zafika insizwa laphana ezinye sasazivele sine uyalazi udaba. Hake ngathi mangubheka ngathi hey insizwa le. Hey insizwa umfishane ngokwelokhuza ayikodwa Bhaka ayinsizwa mfethu. Hey cha mfethu angikubonge King Bhaka. Angikubonge mfethu ube nami mfethu through thick and thin ube nami mfowethu kwehla kwenyuka kubhlungu kunzima waba nami namanje futhi unami King Bhaka mfowethu siyazi ukuthi impi iphelelwa amandla ihambe ihlehle iphinde ibuye seyibuya ngo full force siyobe silindile impi noma kuthiwa isahlehle ithi landa amandla silindile kwayithina silanda wethu amandla angeke sizwe ngezinyoni ngeke sizwe ngemsuno we King Bhaka we king mina angikhulumi ngenkosi ekuthiwa inkosi ngoba naku mhlambe kubizwe abantu bazogcwala endawana thizeni mangabe segroundini kwathiwa hayi umuntu uyagcotshwa kuthiwa mina ngikhuluma ngenkosi ngezenzo umuntu oyiking in actions hayi uyinkosi King Bhaka uyabona umuntu oyinkosi ngama actions umuntu osuke ezalwe eyinkosi umuntu angabuthatha ngebhandeni ubukhosi umuntu angabuthatha lento yobukhosi iqala ngawe lento yobukhosi iqala ngawe ngathiwa isemndenini wakho kungathiwa mhlambe ikwi field okuyo ubukhosi uthole nje ukuthi bufike nawe kuleyo field
mangabi kini uthola ukuthi ubukhosi bufike nawe kini abalandela emva kwakho sebeyolandelwa yilobukhosi oyibo. Mina ngithi King Bhaka wena uma ngabe ayikho inkosi kini ngisho kini endlini mangabe ayikho inkosi ngithi mina wena King Bhaka kunohambo oluqalayo manje konzama lobukhosi. Hayi uyinkosi mfowethu. Phela uyazi umuntu uyayimbheke mhlambe esayidini thizeni umbheke financial uthi financial urich wakhile unemizi omkhulu unje bese ucabanga ukuthi lo muntu uyinkosi ngaleyo nto. Bheka iauthority umuntu anayo, bheka amandla ipower umuntu anayo, bheka umevula umlomo ukuthi umlomo wakhe ugcotshiwe na unalo yini ugcobo. Bheka iweight umuntu anayo emimoyeni yonke bheka isisindo umuntu anaso. Thina ke esikwaziyo ukubona izinto kwelika moya. Hayi Bhaka uyinkosi mfowethu. Bhaka uyinkosi mfowethu. Tshelwa yimina. Lokhu ngiyakugcizelela anginandaba ukuthi abantu bathina ngikhulumela abantu la. Ngikhuluma okusenhlizweni yami nengikubonile ngamehlo wami ingqondo yami iyasebenza. Bhaka uyinkosi. Ngiyaconclude ngithi konke ngikubonile kuwe King Bhaka. Konke ngikubonile kukwenza ube inkosi kimi. Kukwenza nje ube inkosi. Konke ngikubonile i-conclusion yakho konke ithi you are the king. You are the king. Angazi ke wherever uyinkosi kunoma yipi ispace kunoma isiphi space uyinkosi. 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 Hayi uyinkosi. Hayi uyinkosi mfowethu. Kufana nami la ku TikTok imina ofike nobunsizwa. Bekukhona abantu nje bebeyibiza ngeinsizwa la ku TikTok. Kuthe ngingafika mina kwabonakala ukuthi amadilozi lawo. Ubunsizwa bufike nami la ku TikTok. Ngoba lento awi-act lento akusona iskesh lokho. Ubunsizwa akusona iskesh. Uyabona lento ukuthi ulo ukhuluma into kodwa ungayimini amasimba yonke lonto. Mina ngifike ngababonisa bonke abantu bebeyibiza ngeinsizwa la ku TikTok ukuthi fusegani nonke sukani sengifikile manje. Uyabona sengifikile la sengifikile futhi angiyindawo ngisazohlala la. Angiyindawo ngisazohlala impilo yami iphethwe yimi ayiphethwe abantu ekuthiwa bayangifuna abantu ekuthiwa njani fusek nonke kwani indaba yenu kwani nonke nimsunu ya insizwa yimi ya ngithi mina King Bhaka uyinkosi kimi uyinkosi kuwo wonke ama spaces oba kuwo uyinkosi eyintombini uyinkosi eyinsizweni uyinkosi eyinyangeni uyinkosi emphakathini owakhele uyinkosi kuyo yonke indawo King Bhaka uyinkosi kuyo yonke indawo njengoba nje uku level 7 kwezokwelapha leyo nto iyodwa number 7 inamba yobukhosi akusiyi inamba emsunu number 7 uyinkosi King Bhaka unumber 7 ngesilungu bawubiza bathini is a number of completion inamba yokupheleliswa noma yokuphelela ngiyatshela ke namhlanje ukuthi angekho umuntu mina ongangitshela ukuthi ngizofa la kuthiwa khona ngizofa khona uKing Bhaka uyena umuntu wanikela ngeaddress yakhe mayibuzwa zinkaba bathi bobatshela ukuthi use 44 Rocky Ridge njalo inkaba mazingifonela zingibuza bengivele ngisho 44 Rocky Ridge zintante zonke zithi mafika siyabona hayibo ka King Bhaka zijike ebaleke ingakho uKing Bhaka eze wasebenza ngokukhulu kuyikhandla ukuthi ngisho nayo yonke imoya abazalwana abazange bengiguqele phansi bengithandazele bengicelela uvikeleka abazange nezinye inyanga azange ngene egodlweni uKing Bhaka kuphela umuntu wakhuluma igaba lokuthi mina ngizongena esigodlweni ngiyisebenza indaba lomfana ukuthi lo mfana angaphinda thinto ngoba uyena kuphela umuntu owazama ukumela iqiniso futhi usalimele namanje mangake ngizonda umfo kanzama ngiyobe ngiyaganga ngiyakutshela ngiyobe ngiyaganga mangengazonda umfo kanzama intshela nonke nje ni South Africa ukuthi konke ukubulawa kwami mina bengikwazi
khona la ngakhuluma khona ngaze ngavalelisa ngibona ukuthi hayi namhla kusho ukuthi ngizodutshulwa namhlanje impela ngizodutshulwa ngashintsha ukwenza ngajikela abanye abelaphi ngaphuma kanje nangempela ngasinda kwayona information leyo ukuthi ulokhunju unkosikazi wami uyi-ampute yakhishwa uMabalengwe ngoba eyithathe kumuntu owayi-close sister yami eyitshontshe khona leyo information wayikhipha wayigcwalisa i-social media ngathuka ngayo ngqo washo ukuthi hayi mina nomfazi hayi sikhululekile nje yabo akekho umuntu oyezoba naleyo nhlambo bangangingakazi ngize ngimposte because ngangwazi umsebenzi wami ukuthi very difficult kodwa umuntu wayikhipha leyo information uMabalengwe mina ngizange ngimdelele ngalokuma kwakhe inkumbeko angizange phela uMabalengwe uyidisgrace ayikho indoda engajabulela ukuthi nomkhabombozi ipipi libe lincane njengocikili licane ayikho kodwa uyena uyakujabulela kodwa ngangengikwazi